Guys, hi Sanbona. Sitting with you here, we'll see you in Mtshali, uMantshing, Magalela kaSenhlengengonyani, Ndlovukazi uMahlabangani. Siyanamukela to imbeleko and ngihamba nobhuti uzozazisa naye. Yebo. Sanibona. Imbeleko. U-Afrika okhulumayo. Sibongo kwaMntolo. Ngisuka ngapha eMzimkhulu eKZN. Esigodini kuthiwa kusesiphangeni. eLutsi. Siyajabula ukuba nawe bhuti namhlanje. Sibonga ukuthi ube nathi. So ngiyabona nje ubhuti la ngathi nje music isacela ubhuti asichazele nje i-journey yakhe from ekuqaleni qala ukucula kuze nje. Yebo sis ngingasho ngithi ngingumculi ngokuphelele. Umculo ngiyawazi. Njengamanje ngikuMaskandi. Umculo kaMaskandi ngisaneminyaka engatheni ngiqale 2020 qala nje ukucula uMaskandi. Before bengicula kepha bengicula isicathamiya. Ngoba ukuthi uyasazi isicathamiya ngiculeke ngincane. Ngasicula ngaze ngabe ngiyaphuma esikoleni ngiye eGoli ngiyozama amatoho. Ngithe mangifika eGoli ngasiyeka isicathamiya. Ngesizathu sento eyodwa engayifuni. Bekuthi makuDisemba kumele uba akugodukwe ngingakhoni ukugoduka ngiyobona umndeni wasekhaya. Sihambe siyocula eNquthu, siyocula eNyukhasela, siyocula eMnambithi. So ngabona ukuthi hayi angiyeke. Kona bengizazi ukuthi nginekhono lapha esicathameni kodwa ngayekela ngaqhubeka nje nempilo. Ngayekela I think beku 2018 ngiya wami ukucula isicathameni or 2017 if angiphazami. Kuthe ngo 2020 bengiseThekwini Ntohoza eThekwini. Bengithanda ke ukwenza amavidiyo la efonini. Ngingena la kuma social media. Kanti amavidiyo alokho ayatrenda ayatrenda. Azazi ufikelela eGoli amavidiyo wami. Afikelela kubaba okuthiwa uMathe ubakhulule. Mayifikelela amavidiyo wami shithi ubaba uMathe abone ukuthi ikhono likhona kodwa futhi angiziboni mina mhlawumbe ukuthi nginekhono lokuthi ngingacula. Kuthe ngelinye ilanga ngibone esengifonela ubaba uMathe. Sezame inamba yami la social media wayithola wangifonela ubakhulule. Wathi wendoda hayi ngiyakuzwa ukuthi unekhono. Angeke ukwazi ukuthi uzofikelela eGoli. Kanti kuzoqondana nesikhathi sengishift eThekwini futhi ngibuyela ngapha eGoli. Bengihlezi ngihlala eGoli umthetho wami ngayiswa umsebenzi eThekwini. Uthe uma uphela ngalesikhathi iqala ama lockdown kanje ngamuva ngeza eGoli. Wase ethi ubaba uMathe uyacela ukuthi akangibone ngizofikelela. Wangidirector ngingazi nalapha ekhona kodwa ngahamba ngaze ngawufikelela kuyena. Uma ngafika ubaba usesitudio somculo. So wase engibuza uba ngisuka kuphi ekhaya ngamchazela konke. Wase ngibuza ukuthi ngiyakwazi ukucula ngamtshela ukuthi angikwazi ukucula. Wabe engikhombisa into yoMaskandi engingayazi engiyibuka nje ngibukelele kude. Kodwa futhi engiyithandayo nayo ngoba bengiyumlandeli waMaskandi. So wase engifeature ngafika ebusiness album yakhe isihloko sayo kwakuthiwa uZimdolo. Ebusiness album kodwa lo album wase ethi ucela ukungifeature. Manje ufuna ucela ukungifeature ke mina ngitshela ukuthi sisazo practice ngifunde ingoma le yathi uzongifeature kuyo. Uyacula uyangibonisa ukuthi angenze njani la studio ngiyamrecorda.
bizena ngale voice room uyacula. So asebuye voice room athi igame yakho ke manje ngicela uyocula ngalena uzochuzela ingoma ozoyicula ukuthi eyiphi. Hayi angilalelise ngithi angilalelise zonke ngicela ukuthi hayi ngicela ukuthi angifikshanele. Mina emqondweni ngathi ngisazopractice phela ngifundise ukuthi uzofike lapha uthi hayi kwangabi njalo wasethi hayi hamba emayikhini wavala umnyango ngasicabangela ukuthi kumele ngithini kodwa futhi ngenhlanhla ngoba into mangabe isiphiwo futhi kweyakho kuyazenzakalela kwazifikela ukuthi angithini ingoma yakhona ithi ummeli wami uyaganga uhlulwa icala. Lapho ngangena kuleyo ngoma leyo ngithe mangiqeda wangibamba isandla baba uMathe wathi ukusukela namhlanje wena kumele ucule. Kade ngangimfuna umuntu ofana nawe. Ngiyacula kodwa lo mculo engiwuculayo ngiyabona uma ngingafa akekho umuntu ozosala awucule lo line wangakithi. So futhi wathanda ama-video lawo ngilokho ngikwenza wathola ukuthi lento engiyenzayo ithi ayifani nale yenzayo. So wasengithatha izongibeka eduze kwakhe wangifundisa wangibonisa lapho nalapho ukuthi kumele ngenze kanje. So uqala kwami ukucula uMaskandi beku-2020 ephela. So ngithema uqala u-2021 ngaqale yami i-album. Yes. Manje ubhuti ngasichazela ukuthi wazizwa kanjani mhlawumbe uMathe emcela ukuthi afike la eGoli ukuze besebenzisane. Ngajabula ngoba ngangine-stress ngiphelelwe umsebenzi kodwa ngithe mangizwa izindaba ezinjalo ngathola ukuthi indaba ezimnandi ngajabula kakhulu ingangokuba ngafonela nasekhaya ngabazisa ukuthi bazi kodwa futhi ngangazi sonke umuntu just nje ngaba-highlighter ukuthi bazi ukuthi kukhona into engiyiqalayo. So ngacela futhi ukuthi baze bakwazi ukuthi bayamukele bayisupporte futhi bayamukela ngempela ekhaya. Okay, singacela ukuthi siculele yona le ngoma waqala ngayo. Ingoma yaqala ngayo? Yeah. Leyo waqala ngayo studio leyo uyayicula ungazi. Uzoqala uthini uyavela yaba yiyo. Yabona ke ingoma engathi mangabe nje ngiqala nami ke ngingena ngizibona mangingenile ngaqala ukujula. Kwafika nje emqondweni wami ingoma engayenza ngesimo esasenzeke ekhaya. Mhlawumbe nje iminyakeni emibili kwenzeke leso simo emakhaya kwaba nento eyimpi la sasikade siye khona. Kwakunomcimbi sasikade siye kuwona kwaba nempi kwashayana insizwa zangasekhaya neza lapho sasikade sasiye khona kwagcina kulimala nentombazana umuntu sasikade sihamba nayo. So bishaya ngamatshe nangamabhodlela nani kwakuphethwe nje amakhawu. Thina emakhaya siphatha amakhawu nenduku kancikiswana. So kwaba nenkinga yokuthi kwagcina sekuliwa kwagcina sesishawa ngamatshe sesibaleka sesigcwala amathafa. So ingoma yakhona ithi bashaya ngamatshe enhlabeni. Kuleyo ndawo sasikade sikuyona kuthiwa kusenhlabeni lapho sashawa khona ngamatshe. Ngagcina-ke ngicomposa ikhona kwaphuma ingoma ethi bashaya ngamatshe enhlabeni ngingayicula. Mhlabe sishaya ngamatshe enhlabeni makunzima ngamatshe enhlabeni makunzima. Mhlabe sishaya ngamatshe enhlabeni makunzima ngamatshe enhlabeni makunzima. Sanishaya ngamatshe zolishaya ngo-2 phambili ngomshaya ngamatshe. Sanishaya ngamatshe zolishaya ngo-2 phambili msanishaya ngamatshe. Ashaya ngamatshe enhlabeni makunzima
beshaya ngamatshe entabeni mabonzima bo ngamatshe entabeni mabonzima bo beshaya ngamatshe entabeni mabonzima bo ngamatshe entabeni mabonzima bo sanushaya ngamatshe Salamisha ngotu phambili sanushaya ngamatshe sanushaya ngamatshe Salamisha ngotu phambili sanushaya ngamatshe Hashaya ngamatshe entabeni mabonzima bo iyona leyo ingoma engaqala uqala ngayo mangifika emculweni kaMaskandi. Sayizwa ingoma futhi kodwa mengiyilalela kahle le ngoma wawuchaza indlela ozuzwa ngayo ngaleso sikhathi ngaleso sigameko esenzeka enhlabeni, right? So ngicela ukubuza ukuthi ngemva kokukhipha leyo ngoma ke usuchazile kubantu indlela ozuzwa ngayo ngaleyo ngoma kwaba nento nje ethi ukushintsha kancane ukuthi ukuqola ngaleso sigameko ngoba phela hayi siyazi abambe amagqubu ubuthe wathi ukushaya kancane. Hayi ngaxola sisi ngoba ngakwazi ukuthi ngibe ne-surprise kulabo bantu ababengayicabangi ukuthi mina lesasigameko sasenzeka laphayana ngamane ngisithatha ngasigcina emqondweni ngase ngikhanda ingoma eyagcina seyiduma iyofikelela nakubona futhi bagcina beyizwa ukuthi hawu senza kanje kwagcina ekugcineni sekukanje. Okay, ukuthi ngeke ngabuza ukuthi ukukhuluma nge-COVID kancane ukuthi yaphazamisa umsebenzi ngoba uthi wena amshona leso sikhathi yilawo waya khona kubamathe noma akaze kuniphazamise lo umsebenzi wenu ukuthi niqhubeke nenze umculo and izinto kanjalo. Kusiphazamisile sisi, kusiphazamisile ngoba sisathi mangabe siphusha umsebenzi kwabonakala ba siyawuphusha umsebenzi kodwa awuphusheki ngesizathu sokuthi ngaleso sikhathi abantu baphelela imisebenzi, abanye babesebenza be-offer bekushintshwa nje leyanto eyenzeka nje nge-COVID. So gcine kuthiwa kwesinye isikhathi ningahlangani, gcine singakhona ukuya e-studio, sihlale endlini sometimes siye. So sagcina nje siphazamiseke ngokuba asikwazanga ukuphusha umsebenzi ngendlela kona siwuphushile ngokufoster ngale ndlela esenza ngayo kodwa hayi ngendlela esasinezifiso ngayo ngoba kwakumele mhlawumbe masithola indlela yokuthi sihambe kodwa azange simthole lutho. Ngaleso sikhathi ke New Foster umsebenzi waphela abantu kade bengasebenzi iningi labantu kade bethola ukududuzeka from umculo. Ngokucabanga kwakho ucabanga ukuthi niwenzile umehluko thizeni ngalo umsebenzi wenu enani uFoster kubantu ababezizwa beduduzeka ngalo umsebenzi wenu enani wenza ngaleso sikhathi? Wesisayi soyenzile cause le ngoma le akusiyi single track ngangenzanga single track ngenze album. So ikhona enye ingoma kuyi-album lena yayithi ubani ongaboni ukuthi ilizwe lishintshe cause ngaleso sikhathi kwashintsha nje izinto zenzeka ngenye indlela kugcina isinkwa sesibizwa 20 rand abaphuza utshwala kuthiwa ubhiya babewuthenga ngo-50 rand into engaze yenzeke abantu beluthi izitolo kwagcina nje kukubi impilo yathanda ukusitaka kodwa ke kwathi ngoba thina asiyekanga saqhubeka thina sashaya ingoma sabuyisa ithemba ebantwini. Khona ingoma yabo beyithi ubani ongaboni ukuthi ilizwe lishintshe. So abantu sazama ukubaduduza ngendlela ukuthi isimo sizoshintsha phinde kube right. Siyazwa ubhutuka wakhuluma ngokuthi lesikhathini eqala nje uhambo lakhe kwezomculo umndeni wakhe wameseka waba khona. Wena wazizwa kanjani ngalokuthi umndeni wakho ube khona for wena ekubeni wazi ukuthi bakhona abanye
abakade beyifisa leyo nto ukuthi umndeni ubasupport uma bezoqala into efana nale ngoba phela siyazi njengabantu abamnyama abazali sebaba nokuqhathanisa isikole ukuthi ingane ingaqedile isikole ayinto ezoyenza ayikho nje into ezoyenza shuthi-ke wena uma bekusupporta kanjalo-ke bekunikeza leyo support ukuthi uqhubeke wazizwa kanjani? Ngajabula sesikakhulu ngoba ngangingathembi ukuthi bazoyithanda lento engayikhetha ukuyenza, kodwa ngendlela okwenzeka ngayo ngazizwa ngijabula kakhulu ngoba even nendawo yangasekhaya ngathi mangibuka ngathola ukuthi ijabulile ngoba nayo yasurpriseka entweni eyayikade ingayicabangi. Kona abaningi abantu babelokhu besho ukuthi ithalento nalo, ikhono nalo kufanele ulisebenzise kodwa futhi nginganaki ngoba ngangacabangi lutho ngaleso sikhathi, kodwa uthe makufikelela lapho ngagcina njena nami ngibona ukuthi hayi lento eyisho abantu yayiyiqiniso ikhona, because sigcine size siyofikelela nasekhaya ukuba uMathe ngagcina ngimthatha nganesifiso sokuthi ayovela ekhaya azwe abazali azwe isigodi sonke sangasekhaya, wagcina aziwe senza umdlalo omkhulu kakhulu uyoveza umsebenzi wami engiwenzile nganqaba ukwenza. So abantu bagcwala kakhulu, waba impumelelo futhi umdlalo sihlukana kokuhle. Ukusupportwa umndeni wakho okunye lokho siyakubona, kodwa mase sifaka-ke nesigodi sonke sake ngoba usho ukuthi wonke umuntu wayejabule khona just to support you. Lokho kona kwakwenza wazizwa kanjani? Wakubona ukubaluleka kwakho ngendlela oshintshe ngayo iy'mpilo zabantu esigodini nangendlela o-inspirishe ngayo iy'ngane ezisakhula kuleso sikhathi? Kwangijabulisa futhi nako lokho kakhulu ngoba kwawenza umehluko ebantwini. Ngizothi nje cabanga ukuthi esikhathini sika-December abantu bazi ukuthi kumele kujatshulwe, kuphuzwe utshwala. Abancane banomqondo wokuthi uma kuDisemba kumele baphuze utshwala, bashayane, balwe. So lonto cabanga ukuthi yazama ukugwemeka ngoba abantu babehlangene la sasihlangene khona ehall, sahlukana ngesikhathi santambama sa-late wonke umuntu eseyolala. So ilanga lonke nje saba busy nje emcimbini, abantu bephelele, abazali, abantwana nje lonke ulusha kwakuphelele lapho bezobona lento ekukhulunywa ngayo ngami, bafike bayibona. So kwaba injabulo enkulu kakhulu nakubona ukuthi babona ukuthi ngempela lento ebekade beyizwa ikhona, bazibonela ngamehlo. So akuzange kube khona nqushu saze sabe sihlukene, even nababephuzile babekhona bebaningi. Sazama futhi ukuthi singathi siyabaxosha ukuthi ngoba bona baphuzile, sabamukela, saba nabo, sabanikeza umthetho ukuthi la into esiyifunayo ithile asiyifuni. So balalela wazwa umcimbi yaphethe. Even nabo obabumathe bahamba bagoduka bashiya njena kumnandi kusemnandi. Manje ubhuti wayengathukile yini ukuthi mhlawumbe kuzoba khona umona senyana nje lapho endaweni, noma nje kuza kwena nisebenza nonke? Nganginalo uvalo sisi, nganginalo uvalo especially ebantwini bangude because kwafika abantu abaningi babehlukahlukene, ama-artist kwindawo nendawo. Nganginalo uvalo ngoba kwakuyinto eyayiqaleka ngakithi ukuthi yenzeke, izokwenzeka futhi ngami. So ngangethukile, ngibambe umzimba ukuthi engathi singaphetha kuhle because ngangivakashela abantu abaserious, abakhulu, abadumile. Kodwa futhi ngithanda kaNkulunkulu akuzange kuze kube khona zomshumushu njengoba ngichazile. Kwaba mnandi nje, kwaba isifiso sami nesifiso ukuthi engathi kungangabi nazo inkinga. Hayi siyazwa ukuthi lapho uyasho manje bhuti awusho ngoba nakho-ke these days umaskandi nje ngathi ile genre ethanda umuntu onke nje, akekho umuntu ongawulalela umaskandi lezi nsuku. Lokho nabaculi bamaskandi kunenza lezi kanjani ukubona ukuthi umsebenzi wenu
uyathandiwa and uthandiwa worldwide because mangathi siyanaka nje lezi nsuku akubona abantu base-South Africa kuphela abalalela uMaskandi. Abantu from all the places bayawulalela uMaskandi futhi bayawuthanda. And sicela-ke ubhuti asitshela ukuthi yena on behalf of amanye ama-Maskandi artists, how does that make you guys feel ngomsebenzi wenu eniwenzayo? La kulo mculo sese ngingathini bo, so ngingasho nje ngithi kuyasijabulisa ngoba siyabona ukuthi uMaskandi uyaqhubeka, izinga lawo liyathuthuka ngoba ukuqabuka kwami uMaskandi ngathi bekumculo nje obunganakiwe kakhulu, kodwa manje ngibuka uMaskandi so ukwazi ukuthi uhlukanise unyaka. Kusho bhuti ngoba phela nakho uMaskandi uyathandiwa kunokulwa kancane phela manje sokubangwa izingoma, sokuthathelwana nezingoma lapho kuMaskandi, niyabaculi nje nina gcine sokuthukwana nje lapho. Kusuke kwenze njani lapho mase siba nje nesimo esikanjalo to a point yokuthi abantu sebethukana beze behlazane nako social media izindawo ezinjalo? Ya sisi engingakusho nje ngathi mangichaza mina ngendlela engibuka ngayo, siyenzeka leso simo siyasibona futhi akekho umuntu ongasiboni, kuyaxaxana kuzegcine kungenela nabantu ababalandeli balowo mculo. Engingakusho abaculi yanto abayenzayo siyayiqala thina manje ukuyibona yona besingaze siyibone ngaphambili. Ngakhuluma nje ngoba balo engikhuluma ngayo bakhulula anginaze ngizwe ethukana nomculo dala cula dala ngokulandela nje ngazi amakhasethi wakhe angaze ngamuzwa ekhipha inhlamba ethukana umculo, angaze ngizwe ukuthi ezindabeni kuthiwa bakhulule uthukane nomculo. So ngingasho nje ngithi abaculi basike befuna udumo ngendlela errong nokuthukana. Ukuthukana akukwenzi ukuthi umculo wakho uphumelele usephambili. Naloko abantu bayahoxa ngoba bekuthanda kangakanani liyehla uthando uma ngabe wena uzobonakala uvela kosolezwe uthukana nabanye abaculi. So phasisi mina kwami ukuthi abaculi bathukana. Ya amaphutha ayenzeka kodwa umuntu uma unenkinga naye ngicabanga ukuthi uyazama ukuthola ukuthi mhlawumbe uthole inamba yakhe okanye wenze indlela ongahlangana ngayo naye nilungise leso simo. Mawukuthi asilungiseki ukhona umthetho ocazululayo izinkinga engaze ngicela ukuthuka umuntu ngoba ukuthuka umuntu namhlanje kusasa okulandelayo ukuthi nilwe umphumela wokulwa. Ngicabanga ukuthi awukho muhle, uyafuna mhlawumbe. So egcineni lo ngafanga uyaboshwa nje. So gcine manje umculo sokuphela ngendaba yomculo. Abantu abanthandayo benilandela inhliziyo zabo ziyakhathazeka, bayakucela umuntu seshonile lapho umuntu seyaboshwa. So gcine igama leni ngcola lento ebeyingaseka lo. Mngani wami ngizwa usithi ukuthukana lokhu awuboni ngani ibusiness le, ngoba ukuthukana la akuqalanga manje, kwaqala ngomgqumeni nomtshengiseni babethukana kwalandela uThokozani Langa babethukana abantu labo. Was it not a business ukwenza ukuthi abalandeli bebe excited ngokuthukana kwabo lokhuyana? Ukabili ngoba abanye basike bezama ukuthi baphushe umsebenzi, abanye basike bethukana
lokuthi basike bemonelana nalofuna udumo ke ufuna udumo usukuzama ukuthi ke ibhizinisi lakho ke lomculo nawe ngizobhuti lapha ethi ekulweni kwesinye isikhathi kugcine kuphela kabi kube khona oshonayo kube khona oboshwayo esimeni esinjalo sisuke nje kube nokuzwa kuthiwe ukhona omunye osethwale ngomunye le ndaba yokuthwala nje athiya ngokuduma nje lezi insuku especially among abantu abadumile abaculi nakanjalo. What's your take on that ukuthi kusuke kube khona othwala ngomunye noma nje ikhona nje yona vele lento eyisithwalo nje sisi kuloko angazi ngoba njoba mina ungibona mina ngiphila ngokukhona okungekho akukho so angazi futhi ngibe nawo umcabango ukuthi ngingathatha isinqumo sokuthi ngithwala ngiyezwa ukuthi ukuthwala kukhona siyabona la social media abantu abakhuthazayo ukuthi abantu abeze bazithatha lento ukuzophileka ayinabungozi kodwa ke ngiyabona ukuthi ngathi nobungozi ngoba phela inyoka angaze ngeze ukuthi idalele ukuthi ihlale nomuntu endlini. Ngiyacabanga ukuthi mangase kuqhamuka inyoka lamanje la endlini njengoba sila endlini ungakhala so lokho ngicabanga ukuthi akukona into eningathi into eright futhi ke engingakusho nje mina indaba yokuthwala anginayo experience nayo angiyazi ngoba la ngisuka ngakhona ekhaya angazi ukubona umuntu kuthiwa uthwele. Okay. Hayi cha siyezwa bhuti. Ubhuti usengasho ke eyakhe i-take on ukuthi umuntu uma engase qaleke njengoba esho ubhuti ukuthi wathi eqala ukucula umaskandi ebona ukuthi indlela ziyavuleka wakhumbula ekhaya waphindela emuva wayokwenza nje umcimbana nesigodi sakubo. What's your take on laba bathi uma sebephumelele ke ekufezeni iphupho labo umuntu angabe saphindele ekhaya engabe sacabanga ukuthi khona abantu abashiye emuva abasabhelele kuyena abasamlindile abasafuna ukumeseka ngokuphelele kodwa bengalitholi lelo thuba ngoba bancisha ngokungabuyeli back to ekhaya. Ngicabanga ukuthi into eyenza lokho sisi abantu ukuthi bangakhumbuli ukuthi kumele umuntu akhumbule ukuthi agoduka ekhaya ufikelela ekhaya mhlawumbe ambone nabanye izifiso ezinhle ngaye bezokwazi ukuthi bemsize lapho nalapho noma befuna ukubuza babuze kuyena bengezokubuza emafonini babuze kuyena khona bekubona bekhuluma naye bakwazi ukubambisana. So ngicabanga ukuthi into edala lokho sisi ukungakani most yabo abaculi la esinabo la endlini abanawo abafazi aba-straight. Uma ngithi umfazi ukhuluma ungomama wasekhaya angisho intombi oyithola endlini. So ngasekhaya thina sikhule ngendlela ezingafani. Uma ukhula uba mdala ekhaya uyagana uma uganwa uqhubeke uvuse umuzi nomakoti wakho nibe nabantwana so umndeni wami hayi ukuthi uzosuka wena uhambe uyozalisa abaphelwane uyozalisa kuphi so uthi uzama ukuthi uqhubeka cha kwenze kanjani ngithi thina ekhaya siyaganwa ube umfazi uqhubeke nakho umuzi uvuse okanye lapho nomunye kanjalo umza nabantwana. So ngathi nje abaculi most yabo eyenza leyo nto ukungabi nabo abafazi because makumele ukuthi agoduke umuntu yanabona emakhaya ngizawubhorela abangani bami bala eGoli intombi zami zila eGoli so emakhaya ngizayokwenza
so abheka abone ukuthi angakodwa mhlawumbe ukuba ngakodwa umuntu usuka ngeThekwini okanye nje eMpumalanga ushekhe intombi yami emthandana nayo. So kuze kugcine ithuba lekuya ekhaya lingasabikho ngendlela enjalo ukuthi akunamuntu ozamkhumbula straight ozomsuka special ukuthi emakhaya. Okay, siyabuza but Africa la ukhuluma ngokungagani. Bese kube khona phela laba baganiwe abashiya amakhosikazi emakhaya. Baze la. Thola ukuthi usenomunye la. Kodwa ngoba usenalo anaye la. Akasamnakile lo wamshiya emuva. Yabo bese ecashe ngokuthi yena unesithembu. Uthini ngayo futhi? Isithembu asikho esinjalo isithembu sinjalo. Isithembu sikhona. Mina ngizokhuluma ngento ekhona ekhaya. Isithembu ekhaya sikhona. Mina ngizama isithembu. So isithembu ngisazi. Isithembu awazi ukuthi ungaba nesithembu. Uthi umuntu ophila naye la uhlala khona ushiya umuntu ekhaya ukuthi umfazi wakho. Isithembu uyasithatha sibe semthethweni kube umfazi wakho naye wesibili ube wasekhaya. So awukwazi ukuthi ungathi uma uthola intombi la ekhona ucabangela ukuthi ayizomfazi wakho. So mina namakoti anginazo isithembu ngabi kodwa ngizoba naso. Inkosi mangiyapha amandla nje ngizoba naso isithembu. Iy'ntombi angizinaki because intombi ziningi angeke ngizokuthi. So angikwazi ukuthi ngathi njengoba ngingayikhompyutha ngisengiphazamiseka intombi ngisakhuluma ukuthi ngikade umndeni wami intombi ziningi ibe nasekhaya sikhona intombi ezinhle ukuthi yonke indawo futhi iney'ntombi ezinhle uma ngingaphila ngokuthi nayintombi because iy'ntombi ziyasithanda njengoba sicula nje zazi ukuthi sinemali sinayo imali kodwa iy'ntombi zijabulela ukuthi kuthiwe ngidlala no-Afrika umculo esendabuthi. So lokho-ke thina-ke ngoba siyakubona ukuthi akusani phambili asinaki siyayikhohlisa intombi utshele nje ukuthi uyayithanda kodwa futhi ube wazi kahle kamhlophe ukuthi ekhaya kunomuntu sekuyena semthethweni nayo intombi lena uyikhohlise kodwa ugcine iphuma kanje kodwa uhambe ekhaya wayitshela ukuthi uyabona izokwenza ukuthi ugcine ushintsha amapenzi wakho ugcine ungasakhoti wakho. Phela intombi noyibukile ihle izokubambe ngehabi khise ugcine umqondo sokuba dry ugcine sowubona uba angingakhokhuki nangudala ukuthi unayo indawo sabe sindle. So yizo zonke izinto lezi ezenza ukuthi intombi singayenza because intombi azisani phambili. Okay, ngifuna ukubuza lama uthi ukhulele esithenjini. Baningi ngabo abantu abafuna ukwazi ukuthi okay, oqala ngifuna ukwazi ukuthi ukhulele esithenjini versus abafazi abangaki 1 and then 2 niphila kanjani nina abantwana basesithenjini? Yebo. Yebo ngizala esithenjini impela. Ubaba wami unabafazi bethu. Unkosikazi bethu. Nenhlanhla thina-ke ngingasho ukuthi isithembu sababa sibambisene because ayinaxabano ezikhona. Beke kwenzeke ngaphambili iy'ngxabano zivele kodwa futhi ngoba ubaba osalayo uwumuntu oneqiniso ongakwazi ukuthatha iside akuthatha iside straight into mayi-wrong usibuyisa sonke asibeke la kuvezwe lona onephutha kulungise lapho. So esasekhaya nesithembu ngathi sisahamba kahle mhlawumbe siyofika isikhathi sokuthi kushintshe
sesempilweni sakhe mhlawumbe ngendlela thina esikhulile sisakhula mdala ebafanele ngizaba nabo yini omdala ekhaya kodwa futhi ashiyani kakhulu so nabo sebeyakwazi ukuthatha izinqumo kodwa bayakwazi ukuthi bacele bayamazi ukuthi umntwana ngosisi abadala nami engikwazi ukuthi uma nginento ecabangayo khulume nabo cele kubona. So ucabanga ukuthi yini eyenza umehluko eyenziwa ngubabakho ukuthi esakhe isithembu sibe sibambene kubona siyabona kwezinye izindaba abantu bengabambeni kubona yini into ayenza umehluko awenzayo bayenza ukuthi wakho umndeni uzubambane kubambane abafazi kubambane nezingane kusho nabazukulu nabo bazobambana. So into eyenza lokho ukuthi isithembu sasekhaya sibambene ngathi ukuhloniphana nani nokuba neqiniso kababa naboma baneqiniso ngoba bayazwana abaneqiniso nanokuthi izinkulumo ziyafika ezivela emacaleni kodwa abazithathi bathatha ngokuthi nje banakele kulungile abaphila akwenzeki ukuthi sekucatshana sekubangwa indaba so nje ngingasho ukuthi sibambene ngaleyo ndlela ukuthi into eyiningi abazi nani abazali abasalayo banayo iqiniso ukuthi okay hayi siyabonga ngoba ubuke wasidlalela ingoma yakho waqala ngayo singacela nje usizwise le obhizi ngayo ngo-2025 noma eka-2024 latest njeni. Okay hayi mina ngayisho eka-2024 eyamanje angeke ngize ngisho ngoba ngathi iyimfihlo njengoba ngingekayivithi cause nayo leka-2024 kale yaba yimfihlo kodwa kungisizile ukuthi ibe yimfihlo ngoba ithema ivela ayiyaduma kakhulu kwagcina seletha abantu nami ngithwele ngabe yini African yikho into engenze ngayo namanje bengizoyenza akho lutho engizokwenza ngizokwenza nje ngale ndlela ejwayelekile engenze ngayo last so ngingayishaya nje eya 2024 ngivele ngaduma dume kakhulu ihambe kakhulu umhlaba seyifikelele angiphushanga ngale ndlela ukuthi push beyiphushayo uyazi ngene
Hayi, siyayizwa ingoma amantombazane ingakhohliseki-ke nani. Ekugcineni bayagoduka bayabuyela emakhaya. Anyways, futhi sacela usichazele what inspired you ukuthi uzucule le ngoma, uzuyigcine ibe yimfihlo, ithi nje mesiphume ivele ikushaye nje ngo-surprise omkhulu kabi. Idume nje yaziwa indawo yonke. Sisi, akukho engimenzile njengoba bengingachaza nje futhi ukuthi ngazishayela nje ingoma mina. Ngingacabanga ukuthi kwazifikela nje ukuthi angishaye le ngoma, kanti ingoma izofike ebantwini ingene bayithande, kanti ngiyishaye ngesikhathi summer holiday kuza uDisemba. So abantu cabanga ukuthi nabo baye bajabula ukuthi kube nengoma ethi hamba phepha uyokhonzela ekhaya. Seliyandile iphepha lafika la ukhonza ekhaya njengoba kuzogoduka. So abantu baye bayijabulela kakhulu. Kakhulu akunamfihlo ekhona eyenza ngayo. Kushaya nje ingoma idumo. Lo mculo wethu bethina esiwuculayo ubizwa ngokuthi uMaskandi oyisibhaca. Kodwa futhi lo wethu uhlukile ngoba besisethu isibhaca ayizingena all over, zingena yonke indawo futhi sithanda yonke indawo. So mangingakutshela eCape Town le ngoma ihambe yawuzifikela. Angikaze mina ngawo kwenza interview ko-Cape Town. eBhayi ihambe yawuzifikela. Eastern Cape yonke le ngoma iyaziwa. Even ngithola ama-call avela ngakhona ukuthi hey, imoto ethile idlule ikhalisa ingoma yakho, umzi othile sidlule ikhala ingoma yakho. So nje ngiyabona la kuma-social media iyatrenda kakhulu. Even nawe nje uma ufika endlini angeke uze ungene ku-TikTok usicrole kabili kathathu ungalitholi, uzolithola. Yonke indawo-ke nala iGoli-ke ikhala ngapha nangapha. Ngike ngathi ngiye esibhedlela, ngike ngaba nenkinga ye-accident yemoto. Ngike ngathi ngiye esibhedlela, ngilele esibhedlela ngingqoke nemoto, kwaringa ifoni yenesi ngale ngoma. Ngajabula, ngazibona engazuthi hayi angizufa ngendlela engangithuke ngayo. Labuye ithenga makusakwazi ukuthi ukhala ingoma yami ikhaliswa yinesi. Wabuza umfowethu omunye sasikade silimile naye esibhedlela ukuthi ubuza unesi ukuthi uyayazi ingoma ekhala la efonini yakho ukuthi icule bani. Wathi inesi ayayazi. Wathi nangu ngicula unomphethe. Lathi serious wathi omunye ngena ku-YouTube manje wayile ku-Spotify research njengoba amagama akhe ngisowathola i-ID search ingoma nesithombe sizona. Ngempela unesi wenza njalo, wayisearch ingoma ethola. Wajabula kakhulu. Wathi hawu, kanti siyakwazi nathi ukuthi emsebenzini wethu sisebenze nabaculi. Mina bengizidlala ingoma ngithanda, mina ngimnandi ngicula. Wagcine ngazi ngale. So kuyajabulisa kakhulu lokho ukuthi masicula ingoma sihambe sifike ebantwini basithanda. So okunye nje ngingakusho, ngiyacela ngigqugquzele ukuthi siyacela ukuthi abantu baqhube basithande. Mabe nendlela futhi yokusisapota, basisapote. Siyazi abanye abathandi umculo esiwenzayo, abanye banomoya, kodwa-ke akusibo bonke abantu abanemoya. Bakhona abantu abakwazi ukuthi basicabange, basisize, basiphethe imali yakhe kancane ukuthi yena adlale asize nje ukuthi mina sigcine sibe abaculi abaphumelele njengobaba u-12, ubaba uPhuze Kemesi, abaculi abadala abaculi sababona ukuthi baphumelele abaculi abasaphila. So siyafisa ukuthi siyofikelela kulelo zinga la ubaba. Leyokuthukana futhi angiyiphasisi kakhulu ngoba iyawuphusha yona umculo ngendlela owenzeka ngayo, iyawupromotha, kodwa upromotha ngendlela yakho yokuthukana. Inhlamba ayikho mthethweni.
ungafuni ingane usele ngoba ingane ithula inhlamba uyashaya utshela ukuthi inhlamba ithuka awuzoba ingane enjani ezothuka abantu futhi nalawo uyohamba uyofika khona uthuka abantu ingane engafundiseki. Hayi, siyabonga Bud Africa. Siyabona la Bud Africa usiphathele nje. Ubizwa ngalento. Oh, inkostina. Oh, Inkostina. ngabhuda ngakwazi nje ukusithi nje kabili kathathu sizothi nje. Njabe ngisho nje sisi ukuthi ngingaba ne-accident yemoto ngalimala. So isandla nje lesi singapha siyasebenza ngoba sisebenza kodwa asisebenzi. Usibona ngesimhlophe sinje sifana nalesi. So ngalimala ngikho ngisakhona ukuthi ngidlale. Ngiyakhona ukudlala kodwa ngisakhona isathu ukuthi ngisalime. Kodwa ke ubaba uMathi uthi bakhulule uyangidlalela ungidlalela konke uyena umuntu odlalela konke iCostina isiginci ibhesi aphinde futhi angakuthova even nami kurecord usengifundisile nami sengiyakwazi ukuthi masihleli sobabili sirecorda. So engingakusho nje ngoba ngisho ukuthi ngisanenkinga angakalulanga ngingamdlulisela akathi ukudonsa ikhaya yabona ikhala isayide lodwa leli lingapha ekhaya ngoba isayide. Hayi cha singakujabulela lokhu ukuthi sike sithi ukuzwa kancane. Namhlanje sebeshakuthanda wakukhona thina. Namhlanje sebeshakuthanda wakukhona thina. Abengekho emhlabeni wakukhona thina. Abengekho emhlabeni wakukhona thina nje. Abengekho emhlabeni wakukhona thina. Abengekho emhlabeni wakukhona thina nje. Abengekho emhlabeni wakukhona thina. Namhlanje sebeshakuthanda wakukhona thina. Namhlanje sebeshakuthanda wakukhona thina. Abengekho emhlabeni wakukhona thina. Cha siyabonga Baba Mathe. Sibonge nje nawe Bud Africa ngokusiblessa ngengoma. Yeah. Beningekho ngihleli no Bud Africa. Shithi maye ke bhuti ngoba ngiyezwa nje lapho vele uyasho nje ukuthi Baba Mathe sekusiza kangakanani kwi-career yakho ye-music. Sacela nje ukuthi usithintela nje lapha nalapha ngobudlelwano bakho noBaba Mathe nangokuzwana kwenu ngokomculo. Hayi ngisho intanga sisimanga mangingachaza. So ngiyacela nje ukuthi ngithi nje lapha nalapho ngoba ayisekuningi kakhulu even ubaba Mathe mina ngasimuntu le abantu sebeze bagcine bethi siyafana ngokwendlela yokuthi siyaphilisana ngeqiniso futhi. So ukuqala kwakhe ukungithanda ngingamazi nami ngingamazi ngimuzwa ecula. So kanti ngizothi mangifika eduze kwakhe afika abone ukuthi ngilento ayiyona. Wangithatha ngibeke eduze kwakhe awusifuna ukuthi ngisuke. Hayi futhi wangitshela ukuthi ufuna ukuthi ube seduze kwami. Ube yilento engiyona. Mina angiphuza utshwala angaze nawubheka kwayo.
so nawe ngiyakubona uphuza utshwala awubheki futhi so kwazile ukuthi ufike lesigabeni sokuthi ube umfazi. So kuningi kangiyala ngabo ngempilo because yena usebone kaningi. So kunaleya nto two more abantu banomoya emhlabeni, kodwa ngokwendlela uba uMathe ayiyona kimi angikaze ngimbone engenzela umoya. Mhlambe maye ngibona ukuthi ngiyile nto ayiyona, ngendlela ukuthi abantu manje sebeyangithanda, sebeyangazi true yena, abantu bebekade bengamazi. Futhi ngendlela abangithanda ngayo abantu ngibuke ukuthi kwanaye ujabulela khona lo ukuthi abantu bayangazi, bayangithanda because naye kusekunabantu abaningi abekade ngabazi asebemazi ngesimanga sakhe, njengoba kwaba uyena owangithatha ngasebuzuku. So kuningi kakhulu njena ukusebenzisana sisebenzisana kahle kakhulu since saqala ngalona saqala ngo-2020 till now. Asikaze sixabane, akaze angikhombe ngesandla, angikaze nami ngigcine nami ngiphuma kuyena ukuthi hayi usemdinini. Cha, kusekuhle even nabantu abakhe ngendlela esibambisene ngayo, sibambisene ngendlela yokuthi sabantu abavalwa njenganaye umdala kakhulu, kodwa abantu bake babuze ukuthi kuza kanjani ukuthi uzwane nomuntu omdala kangaka because ufana nokuba umenzana. Kodwa ngendlela esizwana nayo abantu baze bathi siyalingana, silingana umdala, abanye bathi siyafana, ngazi ukuthi basifaniswa yini. Even nama-voice wethu masicula ngicabanga ukuthi nawe uyezwa ukuthi ayinto eyodwa, ayikho into esenze ngayo nje kuyazenzakalela. So abanye abakwazi nokuthi bayizwe ingoma yami ukuthi mina ngeyakhe, abakwazi ukuthi bayizwe ukuthi isikhathi ukuthi bane bathi Afrika eyami ingoma bathi bakhuluma. So lokho kugcine kwenza into engabe kuthiwa umlinganyana ukuthi sigcine siba into eyodwa njengoba manje sisaphila. Ngisho futhi ukuthi kukhona engasixaka bonke kukhona ukuthi indlela esisabambisene ngayo, sisabambisene sisafisa futhi ukuya phambili. Ngiyafisa nami ukubona kuleli zinga kumele ngabe because semdala ngingazi ngicule naye, kodwa kwenza ngifisa ukuthi engathi uNkulunkulu naye angamkhanyisela, amphe amandla afike lapho efuna ukufika khona. Nami futhi ngiyafisa ukuthi ngifikelele lapho esekhona. Okay, hayi siyabonga-ke lento enziwe ngoba uMathe ukhombisa ubuntu kakhulu. Awusho-ke wena but Africa ungayenza komunye umuntu lento enziwe uba Mathe kuwena ngokuphindaphindiwe? Ngingayenza sisi, ngingayenza futhi ngingaqala ngokuyenza emntwaneni wakhe, ukubonisa ukuthi lento ayenze mina ngiyithandile, ingijabulisile. Ngingayenza, ngiqala futhi kowami umntwana ukuthi ngimthande ngendlela efanele ngimthande ngayo, ngimkhulise nami ngendlela efanele ngimkhulise ngayo, ngibonise izinto ezi-right, ngimsondeze eduze kwami. Uma ngibona ukuthi usenza into ezingale kwesandla, ngimthathe ngimbuyise, ngimtshele ukuthi ubhuti wathi senze kanje. So wena lokho okwenzayo angikwazi ukuthi uthathaphi, ngikwazi ukuthi ngimntana ukuthi ngicebise umntana ngoba ngikwazi ukuthi ngihlule because ngiyayazi impilo ayiphilayo, ngiyayazi ayithandayo, ngiyazi ayithanda. So nomunye umuntu ngingakwenza lokho kuyena, but-ke omunye umuntu-ke umsiza uma ngabe emthanda, umsiza enze omunye umuntu uthola ukuthi uyamsiza kanti yena akanakuthanda ukumsiza, agcine eselala kuy'khulumo zabantu, agcine sekhuluma lapho yena, agcine sekukhuluma kabi ebantwini, agcine sewumbona sokuthi mhlawumbe lapha ubone thanda imali, agcine ngendlela umufisa ngayo umsiza
Okay, bengifuna ukwazi ukuthi yini amabhinca. Amabhinca. Yebo. Amabhinca asise kuwulimi lwesiZulu ukuthi ibhinca. Thina njengoba sisehleze elisonke kodwa ngokukhuluma asifani. Thina ngane ngasekhaya ibhinca kubizwa ngokuthi indlavelo. Bathi indlavelo. So ibhinca umuntu uzathini oyisizulu okanye okhonze isizulu into ayenzayo ayenze isizulu uthanda izinto zamasiko. Bathi-ke abanye-ke sebeyakushintsha lokho ukuthi bakwenze indlela into yokubhinca sebeyenze ngazuthi iyenye into esingayazi siqala ukuyibona manje. Ukubhinca ubuwena imvelaphi yakho ngokwazi kwakho. Manje-ke ubhuti ngoba-ke sike samuzwa nje ukuthintathinta ukuthi unama-plans for 2025 asafuna beyimfihlo. Bhuti ngabe angasichazela ngawo nje ama-plans wakhe ka-2025 ngoba nakho nje siqala unyaka omusha. Ama-plans a-2025 akhona. Ngibona nje engingakusho ukuthi abantu okanye abalandeli ba-Afrika nakuwo lonyaka bakulindele ukuthi u-Afrika usazobajabulisa ngenyanga oshuni indlela ababonge ngayo abantu abathi bajabulise khona. Nami ngibonile ukuthi bajabulise because yonke indawo la ngihamba khona ngiyathemba. So nami ngigcine kungithusa lokho bagcina bethi abanye endlela yokusola ngayo ukuthi ngicela ngazi ukuthi sozofa. So thina wenze ngale accident yenzeka ekhaya wabuya ukuthi abantu beke bayisho. So ngabona ukuthi kuba bekwenza ngafa bezosho abantu ukuthi sasike sasho ukuthi Afrika indlela ngculayo siyasifundisa. So uNkulunkulu wanginikeza ithuba. So safuna ukuthi ngiqhubeke ngifuna ukwenza okungaphezulu kwalokho ebengikwenza last year ukuze abantu bezojabula kakhulu nabanezifiso zokuthi bangixhase bangilekelele. Ngiyafisa ukuthi bangixhase ngoba angihlehli manje ngifuna ukuthi ngihambe. So i-album izoba khona izoba kumanje nje ngiqalile ngiyicentela njengoba ngokubona into ezobaphilile qale kancane foundation sengiqalile yayo futhi njengoba sengiqale manje ngithuthele ngoba ngizokhalela ukuthi kuba nefile nabafikelelanga 2025. So i-album ikhona engizoyenza izoba nkulu kakhulu izomangaza futhi ngicela ukuthi abantu bangacabanga ukuthi into babe nomqondo ukuthi into engiyenzayo ngenza ukuzimisela. Ngiyazinikeza isikhathi sokuthi ngiyenze nje njalo. So ngicabanga ukuthi-ke abanye bayazuza ukuthi kungani ukuzimisela nje kwenza into oyenzayo nokuthi ube nesikhathi sayo nothando nokuthi uyenze into oyithanda. So okunye futhi engifisa ukuthi abantu bakwazi ukuthi kunesixaxa esisenzayo esizophuma soon nanini singaphumi isamba sikafuthi mina bakhulu kumathe niba bokuthi uhambisa ngontolo niba bokusikhaye nokwenzisa indlela yabo bakumathe phethu kuzoba baba usaphula wakwadlala kuzoba uzethemba wakwaKhizwe. So ngicela ukuthi abantu basilindele ngasisixaxa leso sisendleleni uma ngithi singaphuma nalini
ngicela ukuthi abalandeli bethu basilindele ukuthi sizokhuluma. Neyami i-album izokhuluma, neyakhe futhi ubaba uMathi izokhuluma, nabanye ama-album wabo zelekele nje. Kuzophuma nabantu ngicabanga ukuthi bazojabula futhi sifuna ukuthi kulo nyaka kujabule kakhulu unakuhle. Hayi siyazwa bhuti manje ubhuti uthi mesifuna ukulinda lawo ma-surprise simthola kanjani ku-social media afuna ukuthintana nobhuti nje besebenzisana naye ukuxhumana nawe bangakuthola kanjani? Ngiyatholakala-ke enambeni yami engiyisebenzisayo ama-calls ephinde iwhatsapp ithi 079 780 2562. So iyona inamba engitholakala kuyona leyo. Ngiyafoneleka mawufuna ukungi-WhatsApp futhi uya-WhatsApp as long as ungi-WhatsApp ukuthi ngithuke ufuna ukuthi ngikusize ngikwazi ukuthi ababa lesi sikhathi sokuhlala phinde ngitholakale futhi ku-Facebook ngu-Africa Mom.com futhi page ku-Facebook Africa .sa TikTok futhi ngitholakala Africa Mom.com. So nje nakuyena ubaba uMathi futhi ubakhulumi ngitholakala futhi kuye. Hayi cha nimzwile nani ubhuti balaleli uthi yena uyatholakala kulawo ma-pages omfunayo useyomthola khona. Siyabonga bhuti for being here with us. Yikho nje uyi-message nyana nje ukuncinyazana nje ongakushiyela abalaleli ekhaya. Hayi bonga mina sisi ithuba lingizelona. Engingakusho nje kubalaleli ekhaya ngingacela nje ukuthi ulusha lukwazi ukuzama ukuthi lapho liphila khona esibindini luzihloniphe. Noma ngabe bayaphuza abaphuzayo baphuze kodwa baphuze bazigade baphuze ezindlini because isikhathi sanamhlanje asisalunganga. Umuntu uhamba ayegoli eyofuna amatoho okanye ayethekweni eyofuna amatoho ehambe ngezinyawo ukuthi so okunye kwabo lokubangwa ukungahloniphi. So engiyacela ngikhuthaze kakhulu asijabule sizibheke siwulusha thina esisalindile ukuthi sibusamakhaya ethu. Hayi nibe nimzwile-ke my youth ubhuti en-advise ukuthi be safe guys. Ibani safe and this is it for today guys. See you guys next week. Please like, share, comment and subscribe. Guys ngiyaphinda. Like, share, comment and subscribe. See you guys again next time.